Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Siyanxusa njengokuba kunxusa uNkulunkulu emazulwini ukuba nithathe amaBhayibheli enu njengamanje nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho kushunyayelwa khona ukuthethelelwa kwezono nokuphenduka nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu yena oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli nalabo abanobufakazi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuzwa eqinisweni nasebungcweleni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com no my cell phone number no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona at 066 566 9245 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho uhlolisise ulalelisise ukube ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke sinifundisa khona sinishumayeza khona kufakazelwa imibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela endleleni eyiqiniso nokuphila uJesu Kristu. Ungakhohlwa nokusharisha ilinki nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela. Nikholwe ukuthi uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, nikholele ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke eyishunyayezwa nasuke eyifundisa ukube ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke sinishumayeza khona sinifundisa khona kufakazelwa imibhalo engcwele, nomoya ongcwele uyafakaza kumabandla onke kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. So ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo sibonge babothu esezulwini ngalesikhathi samanje sokuba sikwazile ukuvuka nokuthi izwi lakhe lingene ngaphakathi emphefumulweni wethu lifeze umsebenzi wakhe uNkulunkulu. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise kulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yembhalo, umoya ongcwele elusa izimvu zakhe, yena oyisibani sezwe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sheshisani bazalwane nani balaleli, nithatha amaBhayibheli sihambisane kule nkonzo yokungcwele egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. Sinimikelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu umnini mandla onke, inkosi yokuphila nenkazimulo, umqali nomphelelisi wokholo labangcwele nalabo abasafuna ukukholwa bakholwa ngalo izwi abalizwile ngokomoya oyingcwele, bese beza kuNkulunkulu bezozinikela uyena ezwini lakhe, benze lokhu okushiwo nguye yena yedwa ongabhanqwa nalutho, ungulizwi, ungumnini mandla onke. Bonke abafuna ukuhamba le ndlela, abafuna amandla avela phezulu, awaveli kumina. Anginamandla, ngishumayela izwi, nginikwe amandla nami ukuba ngishumayele, akusiwona wami, anginiki abantu amandla. Munye kuphela onika abantu izipho ngokwesabelo nangokwesilinganiso sakhe.
ngakho ke ungacabangi uma umfundisi uNkulunkulu ekunikile amandla ukuthi uma ubeka izandla umuntu noma umkhulekela bekungokwakho. uNkulunkulu osibonakalisile ngawe. Makungabongwa wena udumo olukaNkulunkulu. Kubongwa uNkulunkulu ngawe. Akubongwa wena ngoNkulunkulu, no. Kubongwa kuNkulunkulu ngawe ukuthi uvumile ukusetshenziswa. Ninabantu ke enigcina senikhukhumeza abantu ngenxa yokuthi baneziphiwo bese lowo moya ufaka lento ekuthiwa ukuzikhukhumeza agcine sekhohlwa ukuthi uyinceku. Uthi uJesu ayikho inceku engaphezulu kukamfundisi wayo. So asingathi mesenza imisebenzi kaNkulunkulu bese sifuna izincomo nezilokotho ezinhle. Malubheka kuNkulunkulu udumo. Inyama vele iyakuthanda ukunconywa. Kanti yini abantu bafuna ukuswenka leminyango bafaka amaroji nopende ebusweni nento lezokufakela nezingoma ezitight bafake namacici bafuna ukunconywa ukuthi bahle. Menganconywa akazizwa kahle. Yale perfume yakhe eba ngumsindo menganconywa ngayo akazizwa kahle. So umoya wempakamo ufuna ukuthi udumo luze kuwena. Ingakho ke kumele uqaphele uma ungumfundisi noma ungumprofeti noma ungumpostoli ukuthi wena awusazenzeli umsebenzi ngokwakho. Khona lento ekhona emabandleni yokuphakamisa amagama amabadla. Niyazikhohlisa, niyazilutha. Angikhathali ukuthi ngabe ukhonza kuphi. Into engikholwa yiyo engibizela ukuthi ngishumayele iBhayibheli. Ngishumayela iBhayibheli, ngibizela abantu ekungcweleni. Angikubizeli eZion, angikubizeli eNazaretha, angikubizeli kwaShembe, angikubizeli futhi eCatholic Church, angikubizeli eLuthela noma eWeseli noma eSt John noma eSt Luke or Baptist Church or Pentecostal. Angikubizeli yonke leyo nto yalemhlabeni. Uma umuntu bezokubiza athi woza thina singofakazi bakaJehova sinendlela yethu, angifuni indlela yabo. Ngifuna iBhayibheli. Akukho neyodwa incwadi eBhayibhelini lapho ukuthi uNkulunkulu masibe yizona zonke lezinhlangano. Izinhlangano lezi amabandla abantu. Inhlangano iorganization baya-organizer mesafaka igama ngaphezulu. Hayi ke thina sozibiza ngokuthi thina siyashumayela izwi lenkosi. Akulona igama lebandla. Mawufuna ukuthi umuntu ukholwa kuphi uthi umtshela ukuthi ukholwa yizwi. Kunzima abantu ukuthi bamukele lonto ngoba sebejwayele nomkhuba wamagama amabandla. Hlezi ngibatshela abantu ukuthi mina awuyena owami wena okaNkulunkulu. Yebo noma kuthiwa ngiyafundisa. Kepha mina ngikukhomba kuNkulunkulu. Uthi umpostoli uPawuli ke ibani ngabalandeli bami njengoba nami ngilandela uKristu. So akabalandeli yena ngokwakhe. Kepha yena bamlandela nje ubakhomba lapha phambili. So lezi ndaba zezinhlangano zalemhlabeni kufanele zife. Bonke abantu babuyele kwinkonzo nakwintshumayelo yeqiniso. Uthi uNkulunkulu kwincwadi yaLeviticus sahluko 19 verse 1 aphinde azovuselela futhi nakuPetro sahluko 1 verse 14 ulokugcizelela ukuthi thina sibizelwe ukuthi sibe ngcwele. Impilo yokungcwele impilo esinikwe uNkulunkulu ukuthi siphile. Ayigqokelwa iuniform. Iuniform esigqokayo ubungcwele obuvezwa isenzo sokuthi sizwa izwi likaNkulunkulu silenze. Yabona umuntu bezothi uyashumayela noma ethula ubufakazi bese athi igama ngizoligodla. Lo muntu lowo akafuni ukuveza amanga nekhohlakala kwabantu. Angikhumbula umpostoli mina noma umprofeti noma uJesu efundisa abantu bese ethi ke anoqaphela
abantu abathize angeke ngibasho ngoba angifuni ukuthi yazi ukuthi lalela mina yabo nje uJesu ethi qaphelani imfundiso abaFarisi njengoba ethi umpostoli Paul njengojendre uba noJambre noJanes uyababala bonke abantu ziningi izincwadi bebalwa abantu ukuthi bebehlukile babizwe ngamagama abo noma benza into ephambene babizwa ngamagama nangu uBalaki noBalaam amagama asetshenzisiwe angeke ngikwazi ukuthi mina ayi manje yena ngisaba ukuthi lalela umuntu ongafuni ukulungiswa unikelelwa kulomoya wenkohliso nenkani abantu abaningi beza la kumina bezongikhuza ngale ndlela engishumayela ngayo ukuba yini bajwayela abafundisi abayiziyoyoyo nijwayela abafundisi abayizithingi isithingi umuntu oyisiyoyoyo ongenamthetho ofuna ukujabulisa abantu bese echupha isisoka enze ngokuhlakanipha kwasenyameni uthini umpostoli Paul lapha kwincwadi yaseKorinte esahluko 3 verse 1 benze ngokuhlakanipha kwasemhlabeni mina yonke into ungakami uma ukuthi khona engenza ephambene nezwi ungangidalula ungisho ngegama anginankinga ephikise ngizofuna ukuthi kepha sihlole ngembhalo lokukushoyo ukuba angikhuluma kwami ngikhuluma kwezwi and yonke into ekhulunywa umuntu ephambene nezwi ngiyambuza mina iphi lo nto leyo ukuba vele banifundisa phambi kwabantu benifaka amanga nawe ngifundisa phambi kwabantu njengabo umehluko ukuthi mina ngihlele eBhayibhelini angisuki but vele uma unomono noma unenhliziyo elikhulu uzoloku ubheka izinto ezirong ngami noma ungasayitholi uzofuna uzuyithole haleluya ngoba yini ufuna kube khona into ozoyisho ngami wena awufuni ukulungiswa iBhayibheli iBhayibheli lizolunga lizoqondisa yonke into so abafundisi abayizithingi izithithi iziyoyoyo abantu abafuna ukujabulisa abantu niyabathanda abafundisi abanjabulisayo ngoba nitshela lezi zinto lezi vele amadlebe enu abatshelwa ukuthi azizwe niyazibuthela lolu hlobo labafundisi nize nibathengele izimoto nibathengele imizi ngokuba yini nifuna abahlala benitshela lokhu okufunwa yinina yonke lento eniyenzayo ibhalwe phansi eBhayibhelini kusukela kwiTestament elidala ukuthi abapriesti nopastor noma abafundisi nabelusi sebezimixa nabantu abayiziqebi uJeremiah uyakhuluma ngalonto leyo bahlala nezikhulu baphuza iwayini noIsaiah uyayikhuluma lonto leyo nangu nomprofeti nompostoli uPaul uyayikhuluma futhi so akuyona into entsha leniyenzayo ukuthi nina nizimixe nezo into engimangazayo ukuthi abantu baphatha amaBhayibheli yapha bafuna ukwavula bafunde khona bezobona ukuthi lezi zinto ezikhulunywa abapostoli nabaprofeti laba abaphambi kwabo abazibiza ngababhishopi nangawo wonke amagama akhona eBhayibhelini ngabe ziyafakazelwa yini iBhayibheli ngokomoya ukuba khona vele ukuthi ufundiswe kepha ngokomoya ungakwazi ukuthi uliqonde ukuba uhamba ngokwenyama so mina ke ngilesikhwele ngani ngokukamoya ingakho ngimla ngilwa ngezikhali zonke zikamoya ukuba izikhali zami akuzona ezenyama ngifuna ukushaya konke ekujephileyo nokuziphakamisayo okungafuni ukuthobela izwi kaNkulunkulu kuze kugobe yonke lemoya engaphakathi ngine etshalwa abafundisi bakaSathane ngizoyikhipha ngegama lika Jesu Kristu isona sikhale ngisinikiwe nginikwe izwi kuze kube nini nimanqika kuze kube nini manike incwadi yokuqala kwaseKorinte isahluko sesithathu ivesi lokuqala nami ke bazalwane bengingena kukhuluma kini bengingeke ngikhulume kunina njengabakwamoya bengingeke ngikhulume kunina njengabakomoya kepha njengakwabenyama ngokuba ngikhuluma kunina njengabantu benyama njengakwabe abayizingane awuqale unginike lapha kusahluko 2 futhi bese ngiphinde unginike khona la ku3 ngifuna siye la ku4 2 verse 1
bazalwane nami bazalwane ekufikeni kwami kini ngalesikhathi ngiqala ukushumayela ivangeli kunina lonke bangcwele angifikanga ngobungcwenti angizwanga ngobungcweti bokukhuluma nokuhlakanipha ngimemezela kini ubufakazi bukaNkulunkulu angizanga kunina mina ngokuhlakanipha kwami nangokusa nangokuqili ukuzokhuluma leli vangeli ngokuba nganquma ngoba nami njengoba ngikhuluma njengobufakazi bukaKristu abambulile kumina ngokuba nganquma ukuthi angikwazi okunye phakathi kwenu kuphela uJesu Kristu angizelanga mina izindaba zami noma izindaba zenu kepha ngize ngegama lika Jesu kinina nonke lo ebethelwe esiphambanweni lona kenza umshumela yilo abethelwe esiphambaneni ngenxa yethu bathi abanye uJesu wafaka kanjani ofela izono zethu uma wafela thina ufele izoni engenzanga lutho wayesevuka ekufeni ekhombisa ukuthi yena njengoba engenzanga lutho nje ulungile emhlabeni jikelele akafelanga amaJuda wafela izizwe zonke izizwe wazifela ukuba yilo nalobo okholwa nguye nemfundiso ayiphethe asithole ukuphila okuphakade insindiso leyo uJesu wafela ukuthi bonke abakholwa kule mfundiso yakhe njengoba naye afa avuka ngosuku lwesithathu nabo bonke abayoza ngegama lakhe bathole ukuphila njengaye uthi umbhalo nalabo abafileyo uDaniel usho njalo uthi abafileyo siyeza isikhathi lapho abasothulweni bayovuswa bavuselwe ukwahlulelwa okokulahlwa nokokusindiswa ukuphila okuphakade usho uDaniel kwincwadi yaDaniel chapter 12 aphinde noJesu futhi kwincwadi yaJohane azofakazela amazwi kaDaniel kwincwadi yaJohane isahluko 5 azosho the same thing athi isikhathi siyeza lapho abaleleyo bathuneni bazozwa izwi lami kukhona bazovuselwa ukulahlwa khona bazovuselwa ukuphila noNkulunkulu okwaphakade so understand lokho ukuthi uJesu uzele ukuthi azosindisa abantu hayi amaZulu hayi amaXhosa wonke umuntu so wena ngokwenyama ngeke uze ubone ngeke uze uzwe ngoba kubhalwe phansi vele ukuthi abantu benyama banaka izinto zenyama ngisho uthi uyakholwa uma ufunda iBhayibheli ngaphandle kukaMoya oNgcwele ekuhola wena uzozwa ngokwenyama bese ubheke izinto ngokwenyama bese uzi chasisele wena ngokwakho iBhayibheli ngaphandle kwaMoya oNgcwele abantu abaningi nabafundisi abaningi bayashumayela yebo kepha umpostoli Paul kwincwadi yaseRoma uthi ke methi uthini uIsaya sahluko 10:12 Nkosi ubani okholiwe esikuzwileyo babusisiwe abashumayela izindaba ezimnandi do you understand nezinyawo zabo eziletha izindaba zasezulwini abashumayela ukuthula uyayithola lencwadi uyayithola lencwadi uyayithola lencwadi yes verse 18 kepha ngithi abezwanga yini na ufundela mina incwadi kwabaseRoma isahluko 10 verse 18 kepha ngithi abezwanga yini na yebo impela izwi laphumela emhlabeni wonke nokusho kwabo kuhle nasemikhawulweni yalakhiweyo kepha ngithi uIsrayeli wayengaqondi na kuqala uMose uthi mina ngiyakunivusela umhawu ngabangesiso isizwe ngithe mina ngifuna uverse 12 ngokuba akukho mahluko phakathi komJuda nomGreek
lokhu yena uyinkosi yabo bonke. Mhm. Ubacebele bonke abakhuleka kuye, ngokuba bonke bayakukhuleka kuye egameni lenkosi bayakusindiswa. Mm. Kepha bayakukhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye na? Bazokhuleka kanjani kuNkulunkulu bengakholwanga? Bazokhuleka kanjani kuNkulunkulu bengakholwanga? Uzokhuleka kanjani kuNkulunkulu? Wena ukholwa umprofeti nomfundisi wamanga namanga akhe. Izwi elivela kuNkulunkulu ngokweBhayibheli niyalinqaba ukuba nifuna ukwamukela abafundisi. Banichomela ngokuthi bakuyele ezikoleni ukuba bafundisi. Kepha imfundiso yabo ayifakazelwa eBhayibheli. Bahlezi kunina ngoba naku befuna ukuhlala emaphaketheni enu. Abahlezi kunina ngoba besindisa imphefumulo yenu. So uJesu nimizela izidingo zenu. Animizeli uJesu ukuba nina nisindiswe niphile impilo engcwele. Do you understand? Manike. Yebo bayakukholwa kanjani kuye abangakholwanga nguye na? Bazokholwa kanjani nguye abangakholwanga nguye na? Bayakukholwa kanjani abangezwanga ngaye na? Futhi abazwanga ngaye ngokuba izwi alisashunyelwa njengoba linjalo emabandleni. Seshunyelwa izwi elithembisa abantu. Uthi umbhalo kwincwadi yesibili kaPetru sahloko 2 verse 15, 16, 17, 18. Ukhuluma ngabantu abeza kini abezomfundisa benithembisa uwangala. Bakuthiwa lithi izwi kufana nemithombo engenamazwi. Uyayithola? Manike. Kepha waba nokusolwa ngenxa yokweqa kwakhe umthetho. Umprofeti wamanga ufuna 14 utheni? Benamehlo agcwele ukuphinga. Abaprofeti bamanga bagcwele amehlo okuphinga. Amehlo Nangayeki agcwele ukuphinga ukuthi abantu bathi bashade noJesu kepha befeba nesono. You understand? Befundisa izinto eziphambene nezwi. Bakhomba abantu kuphi emsamo, bakhomba abantu kwiziwasho, bakhomba abantu emanzini. Bakhomba abantu ukuthi bashisa impepho. Izinto lezo ezingafundiswa uJesu lezo zinto lezo. beyenga imiphefumulo Bayenga bedukisa imphefumulo engaqinile engenakho ukuqonda ebuthaka. benenhliziyo egcwele Banenhliziyo ukufisa. egcwele ukuthanda izinto. Abantwana bokuqalekiswa Abantwana bokulahlwa beshiya indlela eqondileyo bashiya uJesu Kristu belandela izifundiso zakulomhlaba zamadimoni. benaka indlela kaBalaam Belandela indlela komprofeti wamanga uMagejageja. benaka indlela kaBalaam Benaka indlela ngitshela iziBhayibheli lithini? Ngikhuluma ngobani? uBalaam Baloroi lo. Ngikhuluma mina ngomprofeti bonke bakaShembe. Ngisho uShembe unyazi lezulu lithi uNkulunkulu akithi. Usho bona bayavuma abantu. Bathi yebo uNkulunkulu. Uyalala. Uyavuka. Hayi cha ngene uNkulunkulu lo. haleluya Umprofeti lo wamanga uzenza uNkulunkulu. Lalela uNkulunkulu wethu akolali, akozeli, akaphumuli, akakhathali, akanxanwa, akalambi, akadingeli lutho. Lo uNkulunkulu engimkhonzayo angikhonzi yonkulunkulu. Angibiza uNkulunkulu kuAbraham, ngibiza uNkulunkulu kaAbraham. Lona yayimguqela, lo fika kuyena ngezwi. Abraham wakholwa yizwi elivela ezulwini. Abaprofeti benu beza nobufakazi bokuthi bezwa izwi elivela ezulwini. Kepha mawusuthi walandelisisa imfundiso iphambene nezwi elafika kuAbraham. Ilapho khona ke nifike nilahleke khona. Nijabulisa ukuthi nina pho why uma ukuthi le bandla lakaShembe elamanga. Why pho ukuthi umprofeti uMagejageja unamanga engabalandela. Vele abaprofeti bamanga ngoba bentshela lezi zinto ezinjabulisayo. Niyabalandela, nithanda nina amanga. Uthi uJesu sebemmethele njalo sebemholele emnqamlezweni. Umuntu wesifazane emkhalela. Uthi ningangikhaleli mina, zikhaleleni nina lezi zukulwane zenu. amen Ngokuba siyeza isikhathi lapho khona niyothi ke babusisiwe abayizinyumba. Ngokuba uma benza lokhu kuyisihlahla esihlaza. Isihlahla esihlaza ukhuluma ulimi lokuthi uma benza lokhu kumuntu olungileyo
kwisihlahla esomile kuyokwenziwa njani na? Isihlahla esomile umuntu ongatheli izithelo umuntu wesono. So uma ukuthi manje sanibethelwe nina nabaprofeti bamanga esiphambanweni sabo samanga senkohliso. Nina seniphila kubona niphilela bona abaprofeti bamanga. Ingakho ke nazi ukuthi ibandla lakaShembe labantu abamnyama uthumele abantu abamnyama. uNkulunkulu akathumelanga umuntu kubantu abamnyama. Uthumele abapostoli bakhe ezizweni zonke. Mawubheka abapostoli nje umpostoli uPaul wahamba izizwe zonke. Samaria, Damascus, Rome, Italy, Antioch. Zonke lezi ndawo lezi uhamba ushumayela ivangeli. Syria, yonke le ndawo le. Uhambe eshumayela ivangeli. Uya eAsia, eChina. Uyahamba uzungeza umhlaba wenza abafundi bakaNkulunkulu. Hayi ibandla lakhe. Methi ibandla likaNkulunkulu eliseKorinte akulona ibandla likampostoli Paul. Akulona ibandla likaJohane, akulona ibandla lika lempaphathisi. Ibandla likaNkulunkulu eliseCape Town, eliseGoli, eliKwaZulu Natal. Ibandla likaNkulunkulu. Asigijimela amagama ngokuba namagama lawa ayasikhohlisa. So lemabandla lawa kuthiwa abantu abamnyama nabantu abathize asisebenzi leyo nto leyo. Imfundiso kaSathane leyo ufaka uqhakeko nokwahlukana. Kepha laba behlambalaza. Labo bayahlambalaza, abaprofeti bamanga bayahlambalaza. Banjengezidalo ezingenangqondo. Banjengezidalo abadaliwe kodwa banakho ukuqonda. Ngemvelo. Ngemvelo. Zizalelwe ukubanjwa nokubhujiswa. Ngekwemvelo bodalela kwabo ngoba banakho ukuqonda bakufuna ukuqonda. Sebedalelwe ukuba banjwe ngesikhathi esifanele njengalezi ngilo seziboshiwe. Nabo baza kubhujiswa ebhujisweni kwabo bayokubhujiswa nabo njengazo zonke izidalwa ezingazange zifune ukuthobela izwi likaNkulunkulu. Bazohamba baye esihogweni. Baye bese bahamba baye echibini lomlilo. Behlambalaza abangakwaziyo. Bayahlambalaza abantu izinto abangazaziyo. Baningi abantu abathanda ukuba bafundisi. Baningi abantu abathanda ukuba abapostoli. Baningi abantu abathanda ukuba abaprofeti nabavangeli. Manje kubuka sengazi ukuthi mina ngikuhlaza ukuba wena ujwayele umfundisi onesisoka okhuluma ukuhlakanipha kwakhe. Akutshele lento ofuna ukizwa. Mina bese ngifike ngikuphikise ngeBhayibheli ukuthi uNkulunkulu akamthumanga ngoba lento ayifundisayo ayikho. Bese kuthiwa wena nje awunalo uthando. Uthando kukutshela iqiniso ukuthi lento yamfundisi wakho imfundiso lithi iBhayibheli awuqhubeke. Bamukela umvuzo okungalungi. Bamukela umvuzo ngokungalungi kwabo. Labo bathi ukutamasa emini kungukujabula. Labo bathi nina ningazenzela umathanda uma sewusindisiwe usindise kanye usindisa unomphelo. So ungaphila noma kanjani ngoba umkhethile uJesu. Umkhetha kanjani uJesu? Bese uhambe uyophinga nesono. Udako utshwala, ubhema ugwayi, uqamba amanga, uyafeba, uyabulala, unenzondo, awuxoleli. Uhlabela amadimoni ufaka iziphandla uthi ngamkhetha kade uJesu kepha uthatha amanzi athiwa busisiwe uyochela ngawo uyogeza ngawo ufundisa kuphi uJesu lokho ke mbuze phela nanga umprofeti wakho wamanga phambi kwakho wangambuzi uyasaba sabi umuntu ngaphezulu kaNkulunkulu. Laba bathi ukutamasa emini kungukujabula. So abafundisi bamanga bathi bayizisihla bangcolisa izinsolo bayasoleka bezitika ekukhohliseni kwabo. Bazitika ngokuhola beniholela esolweni nihlezi nabo. Benamehlo agcwele ukuphinga. Begcwele ukuphinga emehlweni. Nangayeki izono. Abafuni ukuhlukana nesono. Manje lo moya bawuthelela nini ukuthi nani ningahlukani nesono? Beyenga imiphefumulo engaqinile. Bese bedukisa imiphefumulo ebuthaka. Benenhliziyo ejwayele ukufisa abantwana bokuqalekiswa. Beshiya indlela eqondileyo beduka belandela indlela kaBalaam noBeroyi owathanda umvuzo wokungalungi. Kepha waba nokusolwa ngenxa yokweqa kwakhe umthetho. Imbongolo eyisimungulu yakhuluma ngezwi lomuntu. Yayisikhuluma ngezwi lomuntu imbongolo ngenxa yomuntu oweqa umthetho.
kaNkulunkulu yanqamela ukuhlanya komprofeti. izama ukuvimba umprofeti. Laba bayimithombo engenamanzi. Do you understand ukuthi uBalaam wayengumprofeti wayengaba umprofeti kaNkulunkulu kepha yena wakhetha ukuthanda inzuzo semhlabeni. Ngoba uNkulunkulu uyafika kuBalaam ngesikhathi ebizwa uBalaki ethi akazomqalekisela labantu. Khona abantu abayizangoma nezinyanga okumele babe ngabaprofeti bakaNkulunkulu. Kepha uSathane wabadukisa wathi babizwe emanzini babizwe emsamo. Bagcina sebephenduka izangoma. Nalawo uBalaam uNkulunkulu uyafika kuyena. Uhamba yoprofeti into eshiwo uNkulunkulu kepha still usasebenzela uSathane. Ngoba uNkulunkulu uyafika kuyena ebusuku. Amtshela ukuthi labantu abazofika kuwena noma abantu abafike kuwena ungahambi la. Aphinde athi uNkulunkulu hamba nabo kepha uzosho ukusho yimini. Mase hamba naye ekseni uNkulunkulu bese aphinda amkhumbuze futhi ukuthi ngithe kuwena kanjani na uthe phezulu kwembongolo imbongolo ivele ime athi uthi gudla imbongolo ingafuni ukuhamba ayishaya imbongolo izigcina ihlele phansi. Bese athi ke imbongolo ikhuluma isengasongihlaya kangaka ngoba hlezi ngikulalela nje uthi uba kuyahamba bese ngikubulela ukuba uzwa. uNkulunkulu wayesemvula amehlo mkhombisa ingelosi ihosha inkemba ngesandla ikhephile. Wayeseshaya phansi ngobuso wayesebona ukuthi uNkulunkulu ngempela umile kulokamikhono. Wayesethi akahambe nalabantu labo kepha enze njengokuba eyaleliwe nangempela wafika wabusisa abantwana bakaIsrael kuthiwa kabaqalekise waze wamxosha uBalaki. Ngoba yini uNkulunkulu wayekhombisa ukuthi umprofeti wakhe kepha abaprofeti bayazikhethela bona ukusebenzela uSathane. Do you understand? Labo bayimithombo engenamanzi. Ngokuba labo bayimithombo mekuthi uShembe noma uIsaya lo kuthiwa wanikwa izwi wayekhuluma iqiniso. Bonke abaprofeti abalandela emva kwakhe sebeziphumela indlela yabo. Yibona abangcolise igama labaprofeti ababethunyiwe. Kepha ngiyazi ukuthi ibandla akusilona elakaShembe. Futhi akekho uShembe of Nazareth. Khona uJesus Christ of Nazareth. Ngoba uJesu owayengumNazareth owazalelwa eGalile endaweni yaseNazareth. Wena uma kwazalelwa kaNongoma wakaNongoma wena awukwazi kuba uShembe of Nazareth uzalelwa kaNongoma. No. uShembe wakaNongoma wakwaZulu Natal. Lamanga elinawo lezihlutsha elizigcinayo nalenjeba eligcinayo nalesabatha eligcinayo niyazikhohlisa. Asibizelwanga emthethweni kaMoses, sibizelwe emthethweni wokukholwa kuJesu. Sikhululiwe emthethweni wenyama, senikwa umthetho kamoya. Glory to God. Glory to Jesus Christ. Lento le ijulile. Abantu abaningi abayiqondi. Ukuba nina nithanda abafundisi abanixoxela izinganekwane, abanitshela izinto enithanda ukuzizwa, nibhebhetheke, ninqanqatheke esonweni. Labo bayimithombo engenamanzi. Niphenduke nani lokho abafundisi bena bayikho imithombo engenamanzi. Nezinkungu eziqhutshwa isiphepho. Inkungu eqhutshwa isiphepho yabona umoya bese umningi uNkulunkulu kwenza ube ngathi yifu. Le nkungu le meyiqhutshwa umoya iyahamba iyanyakaza kepha umuntu mebuya ngathi mhlambe kuyanetha noma lizonetha noma mhlambe liphethe imvula lelifu kanti akho lutho kulona lihamba nomoya nje. Bese kube khona ifu uNkulunkulu alenzayo elilungiselelwe imvula ukuthi leli elemvula leli liwise futhi imvula. Kanjalo ke nabaprofeti ke khona bakaNkulunkulu aba yifu elithi melilethe balethe izwi eliyimvula evele ezulwini. Bese kuba khona abaprofeti bamanga ke abayizinkungu abangelona ifu inkungu eqhutshwa umoya ba empty. Bazwakala kamnandi emadlebeni. Kepha izinto abazikhulumayo baphikisana nabaprofeti bezwi likaNkulunkulu. Do you understand? Go ahead. Abagcinelwe ubumnyama bobumnyama. Bagcinelwe ubumnyama bobumnyama. Ngokuba bekhuluma udwandwa. Ngokuba bakhuluma izinto ezingekho, bakhuluma umsangano. Amazwi ayizwe. Bakhuluma izwi elingenamsebenzi. Bebayenga
ngezinkanuko zenyama bayenga abantu ngezinkanuko zenyama nangamanyala abo. ingakho abantu befuna ukuthatha isithembu ingakho abantu befuna ukuthi kulalo engashadiwe ingakho bethi abantu hayi ngibona umuntu wesifazane ungaluka nje khona usindisiwe ngoba ususindisiwe ingakho abantu bengashumayeli ukuthi abantu abaphume emjolweni nasemkephetweni ukuba yini akushumayelwa ivangeli lalela uthi uJesu kwincwadi incwadi le engifunayo eyaseKorinte yokuqala sahluko 5 iverse lokugcina bese ungiphinde sahluko 6 iverse 12 ngifuna ukuthi ngikucacisele indaba lezi zobufebe nomzimba wakho nokuba indawo lapho uNkulunkulu efuna ukuphila khona. Do you understand? Manike ngifuna incwadi 5 iverse lokugcina bese nginike no 6:12 Kepha uNkulunkulu uyakwahlulela abangaphandle. yes Oshani omubi phakathi kwenu. uma kukhona isifebe phakathi kwabangcwele esekhuziwe engafuni ukuhlukana nobufebe bakhe kuthiwa masimsuse masimxoshe. You understand? Hayi ngoba naye kusithi akafanele ukusindiswa akahamba yoqhubeka nokungcola kwakhe ngaphandle bese qedile ukungcola kwakhe sebona ukuthi ufuna ukuphila impilo yonsindiso usengabuya ke azohlanganyela nathi ngoba uzobuya nobufakazi ukuthi yo ngihambile ngiyabona ukuthi ngiyalimala ngicela ukubuyela ngixolise enkosini ukuthi ingilungise ngeke size sithi hayi wena sakuxosha sakufuna no uNkulunkulu uthi wonke umuntu ovuma amacala akhe uyakuthethelela ngapha musafuna ukuqhubeka nesono sakho uzoze kuthina nesiphanja sakho sithi yakukhuza ukuthi ngeke ukuyeke lokho hamba uyohlaba lapha ya asikwazi ukuhlanganyela nabantu abangakholwa asikwazi uba usho ukuthi thina sivumela ukuthi umuntu ongakholwa uyongena embusweni kaNkulunkulu enze umathanda asikwazi ukuyenza lo nto leyo. Hallelujah. uNkulunkulu methi woza unjalo manikiniki kepha uzogeza wena uzogezwa uNkulunkulu ngezwi lakhe ngeke futhi ngeke ukushumayela mina njengoba izwi lisho ngenxa yakho ukuthi wena ufake iziphandle kanti uzophendulwa yini mawukuthi wena ufuni ngitshele abantu ukuthi mina bayeke ukufeba abayeke amacici abantu besifazane bayeke amabhluku bafana bayeke kuba yitabani amantombazana ayeke kuba yitabani nenkonkoni uzophendulwa yini ukuba kubhalwe phansi ukuthi izidakwa zingene ezulwini abakhonza izithixo bangene ezulwini abantshontshayo bangene ezulwini abanamanga bangene ezulwini abantu abenza imlingo izangoma nezinyanga nabathakathi abangene ezulwini ababulali abangene ezulwini awangene ezulwini ubhalwe phansi eBhayibhelini. So umuntu owenza isono kufanele mengafuni ukusiyeka isono sakhe sokufebe simkhiphela ngaphandle aqhubeke nomsebenzi yakhe bese theni Incwadi yokuqala kwaseKorinte sahluko 6 verse 12. Go ahead. Konke kuvunyelwe kimi. Konke kuvunyelwe kimi. Kepha kusizi konke. Kepha kusizi konke. Konke kuvunyelwe kimi kepha mina anginakubuswa lutho. Angeke ngibuswe izinto zasemhlabeni. Ukudla ngokwesisu. Ukudla uya esiswini. Nesisu singesokudla. Nesisu kanjalo samukela ukudla. Kepha uNkulunkulu uyaqeda kokubili. uNkulunkulu uza kuqeda indaba yokudla ngokuba lo mzimba uzofa ubhubhe. Kusho ukuthi ukudla kube ngesena ndawo kulesi sakho nomzimba wakho ungasekwazi ukuthola ukudla. Go ahead. Kepha umzimba awusiwo obufebe. Umzimba kuona wani? Awusiwo obufebe. Umzimba akusiwo awusetshenziswa ukuthi uhambe uyolala wena ungashadile. Ubufebe lokho. Ungowenkosi. Umzimba ukaNkulunkulu. Nenkosi ingeyomzimba. Nenkosi ifuna ukuphila. uNkulunkulu ngumoya. uNkulunkulu ngulizwi. So uNkulunkulu mawulizwi lezwi leli elakhe lifuna ukuzophila kulo mzimba ukuze lo mzimba lo wenze intando kaNkulunkulu. So izwi elikaNkulunkulu lo mzimba wakho ufanele ukuphila ngezwi. Yezo lonto le. Qhubeka. Kepha uNkulunkulu wayivusa inkosi. Kepha uNkulunkulu wavusa uJesu. Uvusa ubani uJesu? Uvusa umoya. Lo moya nathi kumele simamukele kulo mzimba esikuyona ukuze nathi siphile njengaye uJesu. Nathi uyakusivusa ngamandla akhe. Uma ke siphila kuJesu, siphila ngoJesu, uyosivusa ngalamandla aye kuJesu ngokuba siwavumelile ukuthi aphile kithi. Sangafeba ngemzimba yethu. Anazi yini ukuthi imizimba yethu izitho zikaKristu kusho ukuthi thina siyingxenye kaKristu. Pho ngithathe izitho zikaKristu. Kungenzeka yini ukuthi ngithathe umzimba uNkulunkulu awudalile ngizenze izitho zobufebe bese nginikele lo mzimba ebufebeni na?
Cha nakanye. Ha nakanye. Kepha anazi yini ukuthi Anazi yini ukuthi ohlangana nesifebe ungumzimba munye naso na? so uma mina ngiphila impilo yobufebe ngikipitile noma ngidaka utshwala noma ngifeba noma ngikamba manga noma mina ngihlaba ngikhonza amadlozi abantu abadala abangasekho ngamadimoni lalela umuntu omdala ongasekho igama eliseke akasekho kusho wena so mengasekho umphefumulo yonke kaNkulunkulu igama ngeke lishintshe mina ngwakaZuni ngwakanondaba ngwakagagashe ngwakahlabeshini njengoba uJesu naye mekubala kuthiwa uzalo uDavid azalo uJesu azalo uZorobabel azalo uJuda azalo Isaka azalo uIsrael isitshela ukuthi baphuma phi kepha basekho nathi igama esilandelayo ukuthi sizalwe kanjani siphuma kuphi kepha lokho akusho ukuthi ngikhuleka kulabo bantu amagama engiphuma ngaphansi kwabo abantu ade bephila njengama basekho igama likhona bathi umphefumulo kuNkulunkulu. You understand? Amen. So manje la ke ngibuyela kulento yokuthi ke uma wena ukholwa ukuthi wena amanzi umprofeti wakho ukunika wona athi chela ngawo baphuze ugeze ngawo bese wabe bangcwele umoya munye naleyo nto leyo awuphili ngezwi ubanjwe idimoni lamanga omprofeti wamanga umuntu okholelwa ukuthi meshisa impepho afake isiphandla ngisho ngambiza uJesu akamuzwa ngokuba yena ubiza uJesu kepha umoya munye nesenzo esibi phambi kwaNkulunkulu. You understand? Amen. So kanjalo umuntu meshadile nonkosikazi wakhe bamoya munye bayinto eyodwa bahlukaniswe. So uma ngiza kuJesu ngishiya yonke imisebenzi yobufebe nokuzingcolisa kwasezweni ngizozinikela ezwini lakhe ngizoba moya munye naye akekho ongihlukanisa noJesu ukuba yini mina ngizinikele ukuba yena aphile kimi so sengimunye naye ngokomoya izolo nto leyo ngokuba izwi lakhe liphila kimi manike Kepha anazi yini ukuthi ohlangene nesifebe ungumzimba munye naso ngokuba uthi yena labo bobabili bayakuba nyamanye kepha ohlangene nenkosi ungumoya munye nayo. yes so ilokho abefuna ukukuveza Balekela ubufebe ukuthi nihlukane nokuzikhohlisa kwela kule ncwadi le yaPetru bese siyabhala ngencwadi yesiKorinte ncwadi yaPetru sahluko 2 right incwadi kaPetru yesibili sahluko sesibili verse 17 laba bayimithombo engenamanzi izinkungu eziqhutshwa isiphepho abagcinele ubumnyama bobumnyama bagcinele ubumnyama ngokuba bekhuluma udwandwa bakhuluma imsangano wabo amazwi ayise bakhuluma izinto engenamsebenzi bebayenga ngezinkanuko zenyama nangamanyala abo abasaphephayo yes abahamba ngokuduka behamba ngokuduka bebathembisa inkululeko kanti bona uqobo lwabo bayizigqila zokubhubha bathembisa izinto ezingekho kepha bona uqobo lwabo bayizigqila zokufa ngokuba lokho umuntu ahlulwa yikho isigqila sakho mawuhlulwa ugwayi wesigqila sakho mawuhlulwa ubufebe wesigqila sakho mawuhlulwa utshwala wesigqila sotshwala mawuhlulwa amanga wesigqila samanga mawuhlulwa ukubulala wesigqila sokubulala uphithe igazi elingenacaza mawuhlulwa ke izinwele zokufakelwa wena uzifaka ngenkani uyisigqila sezinwele zokufakelwa mawuhlulwa wena uyeka ukupenda ubuso uyisigqila salomkhuba ukupenda ubuso ngoba ufuna ukukhumula amacici uyisigqila salomkhuba ukufaka amacici usuthi usethana ukubambe ngalokho ezo lonto leyo ngokuba uma bebuye bahilwe bahlulwe yikho sebebalekele ukungcola kwezwe ngokuyazi inkosi nomsindisi uJesu Kristu khona ukugcina kwabo kubi kunokuqala isiphetho kade usindisiwe wayamukela insindiso wayisubuyela esonweni sakho lithi iBhayibheli ngokuba uqale ngokuhle waphetha ngokubi isiphetho sakho sibi kakhulu ngokuba bekuyoba ngcono ukuba awuzabe uzuyazi indlela yeqiniso ungcono umuntu ongazilutho kunomuntu othe yosazi wayesephinda wayobona ukuba yena ufaniswa nenja ekuthiwa ibuyele kuphi emphalazweni wayo noma ingulube egeziwe yaqedwe yaphindela udakeni
ngenxa uthe sewukhanyisiwe wena waphindwa sicima isibani ngoba uthanda ukuhlala ebumnyameni. Do you understand? Buyela kule ncwadi le yaseKorinte sahluko 4 nakhona ngifuna ivesi lesithathu ngasigcineni. Kepha abanye bakhukhumele ngokungathi angiyakuza kini. Abanye bakhukhumele ngathi ngeke sifinyelele kubona. Kodwa ngizakuza kini masinyane Yes. uma inkosi ivuma Go ahead. ukuze ngazi angisho amazwi alabo abakhukhumeleyo kepha amandla abo ngokuba umbuso kaNkuluNkulu awuyi ngezwi kepha ngamandla. Awuyi ngezwi kepha amandla futhi amandla ezwi asebenza kumuntu. Pho nifunani ngize kini ngiphethe induku noma ngize nginothando nomoya omnene na? Yes. Uyazikhethela ukuthi wena yiphi indlela ufuna ukuzwe ngawo kuwena. Mawukuthi ufuna ukuziwe ngomoya othando omnene, hlala ezweni wamukele izwi. Ngeke sikukhuze lo moya lo sobamba abantu abaningi. Ngenxa prophet bamanga. You understand? Sizokhuluma izwi. Ngeke ngize ngokuhlakanipha kwami kunini. Ngizokhuluma izwi ezokhuthaza abazalwane ukuthi bakwazi ukuhlala kuNkulunkulu ngokupheleleyo bengasoleki. Ngakho ke ngiyanincenga ukuthi yibani abalingisi bami. Ngalokho ke ngithumele kini uThithu ongumntwana othandekayo othembekayo enkosini. Yes. Uyakunikhumbuza ngokuhamba kwami okukuKristu njengokuba ngifundisa ezindaweni zonke emabandleni onke. So indaba le mfundiso engcwele kufanele sibe lizwi linye. Singakhulumi into engafani sibe sithi sikholwa uJesu oyedwa. Bese uthi hayi mina ngambuleleke kanje. Manje kwambulela kwakho kwasekuphambana nezwi likaNkulunkulu. Uyathemba ukuthi uNkulunkulu ngempela uJesu usakwambulela. Ngoba phela uJesu umekhuluma uthi ke ngiyakuthumela umduduzi. Umoya oyingcwele oyakuniholela eqinisweni lonke anikhumbuze zonke izinto. Yabona ngikutshela izwi likaNkulunkulu iBhayibheli liphelele. But mawulifunda ngokulirobha nawe uchaza izinto ezirobha wena nezorobha abantu. Bese uphenduke umfundisi wamanga ngenxa yokuthi urobha ukufunda iBhayibheli. Nina abantu abasafufusa ekholweni musani ujaha ukufundisa ngeBhayibheli. Lungelani iqali ukuthi nigcwaliswe ngomoya. Nina lo moya wempakamo okuzitshela ukuthi nina nifuna ukuthi abantu babone ukuthi uNkulunkulu unithumile. Awusashumayeli wena ngokusindisa imphefumulo ukuthi iphile impilo yobungcwele. Noma ufika imbhayibhale eBhayibhelini uhlangana nawe uyayiphambanisa ngenxa ukuthi uyazambulela ngenxa ukuthi uyicompetition. Lo mncintiswane wakho ongekuza ukufikise ndawo. Ukuba uzogijima uphelele la ezeni. Onginike futhi incwadi yaseKorinte sahluko 3 ivesi lesine ngasigcine nakhona futhi. Kuze kuyophuma kuleli lokugcina ngoba khonto engifuna ukukuvezela kuyona yonke le genge le ejabuliswa ukuthi yona iyashumayela. Igcinele imisebenzi yonke yabona umuntu wasishumayela. Thuwa bonke abantu bayokuhlolwa ngomlilo. Uma umsebenzi wakho uyigolide uyakusindiswa nawe ukonyeliswa. Uma umsebenzi wakho uyisiliva kanjalo futhi. Uma umsebenzi wakho uyibethini ithusi nakhona. Lapha uma kuyudaka noma kuamaphepha noma kuukhuni uyakusha. Uma ukuthi wena uphila impilo engcwele uyakusindiswa wena. Lapha umsebenzi wakho wonke uyakusha. You understand? Kanjalo ngoba kushumayela nje angikwazi ukuthi nonke nizongena ezulwini ngenxa yami. Uzongena ezulwini ngenxa yezwi ukuthi ulizwile walenze lahlala kuwena. So, nina abantu enishumayelayo ungashumayeleli ukuthi abantu bezwe nina. Abezwe izwi elibhalwe phansi. Libafanele likufakazele izwi kukho konke okushoyo. Awukwazi ukuzoshumayela ngevesi elilodwa 2 hours umosha isikhathi sakho. Hallelujah. Hallelujah. Ivesi elilodwa bese lokhu uxoxa izinganekwane engenamsebenzi. Ngena ngesikhathi. Nike. Nokuthi inkosi iyazazi izizinto zabahlakaniphileyo ukuthi ziyize. uNkulunkulu uyazi ukuthi imidlinzo yabantu abakhuluma ukuhlakanipha kwabo la emhlabeni zinto engenamsebenzi ezalemhlabeni. Ngakho ke akungabikho ozibonga ngabantu. Mangabikho umuntu ozibongayo
ngabantu ngokuba konke kungokwenu. ngokuba konke okwethu Noma uPaul noma uApollo, thina singabantu noma uKefas, sindawonye fanele sibe munye ngalizwi linye singabongi abantu singaphakamisa abantu angabe khona umuntu ozothi hayi mina ngiyomfundisi wami uZondi no umfundisi wakho uJesu mina ngiyinceke thunyiwe. Amen. You understand? Amen. Noma yize noma ukuphila noma ukufa, Yes. noma okukhona noma okuza kuba khona, Konke. konke kungokwenu. Yes. Nina ke ningabaka Kristu. Yeso nje ngishoyo thina singabantwana bakaNkulunkulu. uKristu ungokaNkulunkulu. uKristu ngokaNkulunkulu. You understand? Usuphelile? Amen. Okay. Nika incwadi yezenzo 2:38. Bonke abantu abafuna insindiso beza kuJesu. Sibiza abantu sibabizela kuJesu. Uthi umbhalo kwincwadi yamaRoma sahluko 8 verse 28. Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube kuhle. So bonke abantu abathanda uNkulunkulu. Noma ngabe kuthi uNkulunkulu wakubiza ngesikhathi ekubiza wena wavuleka amehlo wazitshela ukuthi uNkulunkulu lebandla okulona yilona. Mase kuvezela ukuthi akulona unelungelo lokuphuma ngoba uNkulunkulu wayeseqala efuna ukukhombisa ukuthi yena ukhona. So kuyenzeka vele uma uhamba ufuna uNkulunkulu uqala ufukuze. Ungangena ehlathini aphinda akukhombise futhi ukuthi angikho lapho. Kepha ngiyakubiza. Amen. Yezo lonto leyo. Ngizokwenzela isibonelo. Nangu Samuel. uNkulunkulu ezoqala ukumbiza. Ulale nompriest la endlini. uNkulunkulu uyambiza. Uyasukuma yena uya kumpriest. Uthi umpriest hayi akubizanga mina hamba ulala. Aphinde ambize futhi uNkulunkulu. Aphinde futhi avukayo umbize umpriest. Aphinde angekubizanga mina hamba ulala. Mase embiza futhi okwesibili uNkulunkulu okwesithathu uNkulunkulu. Athi ke hamba ufike mase ufika la ufike usabela uthi ke ngila. Amen. So message ke uSamuel ula uNkulunkulu mase yakhuluma ke naye. Ngiqala ukusindiswa nami ngangena emabandleni amahlathi. Kepha uNkulunkulu wathi angikho la. Amen. You understand? Asibe. Manje ke mese ngilalela yena ke sengiyamuzwa ke yena. Kepha esaqala ukungitshela ukuthi uyangidinga. Ngangaqondi. Ngakho ngangihamba ngingena. Baningi abantu vele abasahlele emabandleni amanga ngokuthi ngasindiswa la. Kepha usindisiwe ukuba intando kaNkulunkulu awephileni. Izwi awulazi ukuba ebandleni okulona akufundiswa imfundiso yokungcwele. Yashunyayelwa yebo. Wonke amandla khona yashumayela yebo. Bathi iBhayibheli ababona abangani nalo. Angikhuthazwa ukuthi nihlale emaBhayibhelini eni. Niswenkela ukuthi ngoba naku usebenza 7 days ngesonto esontweni njophungula izono. Sebenzela ukuthi uyodakwa mase ukuthi ngesonto uhambe esontweni. Uya kanye ngesontweni. Izwi ulizwa kanye ngesonto. Lezwi leli kuthiwa ke malingasuka emnomeni wakho. Wena ulizwa kanye ngesonto. So, uma uNkulunkulu ethi bonke abamthandayo uNkulunkulu zonke izinto okubona zisebenzelana zibe zinhle. Kunezimo odlula kuzona. Kepha uNkulunkulu ukulungiselela isikhathi asibekwe nguye ngothando lwakhe, ngomusa wakhe okuwe. Amen. You understand? Amen. Kulabo ababiziweyo ngecebo lakhe. Sibizwe ngecebo likaNkulunkulu. Ngokuba labo ayebazi ngaphambili, wabamisa ngaphambili. Bafane nesimo sendodana yakhe ukuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwane abaningi. Bonke abantu bamiswe ngoJesu bangamazibulo ngawo uJesu. Bonke abantu abafuna insindiso beza kuJesu. Mawamkela insindiso, wamkela izwi elibalekile. Awamkela umfundisi. Awukhukhumezi umfundisi. Uyamthanda umfundisi, uyamhlonipha umfundisi kepha uguqeli yena. Waguqa phambi kwamfundisi. Uyadelela. Uyaguqa lapha kaShabe beqhama lendoda ephethe ubhoko, egqoka ijazi elikhulu uyayiguqela, uyadelela. Ayikho umuntu ofanele ukuguqela omunye umuntu. Wenza njalo ngithi lapha kufika indoda ethi uCornelius ibize uPetro. Ifikiwe phansi ngoba usuthi ungayenzi lonto sukuma. Nami ngumuntu ngifana nawe. Akekho umuntu ofanele ukuguqela omunye umuntu ofana naye.
ngazilibazisi. Wayesethi uPetru kubona ke bonke abantu ababefuna ukuphenduka sebebona ukuba ngcolile. Washumayela baze bahlabeka ezinhliziyweni. Bathi sebekuzwa konke ekushilo base behlabeka ezinhliziyo. Base bethi kuPetru nakwabanye abazalwane, madoda abazalwane, yini esakuyenza na? Wayesithweni uPetru ke, phendukani yilowo nalowo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthathalela kwezono zethu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oyiNgcwele ngokuba isithembiso ngesenu esabantwana benu, esabo bonke abakude. bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza Wafakaza nangamanye abayazi amaningi wabayala wathini, zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. so ufanele wena ukuza kuJesu uzosindisa ngokuba uJesu usekwenzele indlela yokusindiswa. Zela wena ke manje uJesu uzosindiswa. Bonke abantu abafuna ukubhaphathizwa egameni lika Jesu Kristu baza kusithinda kumniningwane oyibonayo ku-screen ukuze ungene emanzini ngegama lika Jesu Kristu ubhaphathizwe. Bese emva lokho uqala uphile impilo yobungcwele ukuze wamukeliswe isiphiwo sikaMoya oyiNgcwele ngoba isithembiso sakho nabantwana bakho nabo bonke abakude. Inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. uNkulunkulu emuhle njalo siphinde sibonane futhi ngokuzayo ngalo lwesibili ntambama uNkulunkulu evumile siqhubeke nomsebenzi nalolu hambo lobungcwele ngegama lika Jesu Kristu umnini amandla onke. Baba uNkulunkulu namanje egameni lika Jesu Kristu siyakubonga ngomusa nothando lwakho. Sithi intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe uNkulunkulu lezwi lakhe namandla. Usithathelele uNkulunkulu iziphambeko zethu. Siphele uNkulunkulu ngokubekezela nangokuthi uNkulunkulu sihlale ngokuhlanzeka ezwini lakho lisihlambulule uNkulunkulu uzona zonke iziphambeko zokuphila kwethu. Nalapho uNkulunkulu sona singazi siyacela usithethelele. Lapho uNkulunkulu khona sona sazi usishaye Baba. Usisole ngezwi lakho usiluleke Baba ukuba sibuyele endleleni. Sibe ngabantu abalizwayo balenze bathobeke ezwini lakho. Siyacela uNkulunkulu sifake umoya wothando sithandane. Sithethelele uNkulunkulu abasonayo njengoba nathi sifuna ukuthethelelwa nguwe. Sibe nomusa uNkulunkulu wokupha nokuthi uNkulunkulu sibe nozwele kubo bonke abantu bakho. Singaziboni silungile emehlweni ethu kepha kube nguwe kuphela olungileyo. Sizifune njalo uNkulunkulu kuwe ukuba wena Baba ufake ukhanya kwakho kithi ukuze sihambe endleleni yokukhanya nendlela kaJesu Kristu ngokuphila nothando neqiniso eyaphakade uNkulunkulu. Siyabonga uNkulunkulu ngakho konke osenzele kona emhlabeni njengasezulwini. Sithi uNkulunkulu intando yakho mayifezeke. Kukho konke esikwenzayo sikwenze sibonga wena, sidle sibonga wena, siyalala sigqoka silala izindlu silala kuzona uNkulunkulu sibonga wena. Kukho konke uNkulunkulu sinike wena udumo ukuba wena uNkulunkulu usenzelile umusa. Singathathi uNkulunkulu izinto zomkwazelo nemali emkwazelo nemali uNkulunkulu eyakuphuphethekisa amehlo ethu ukuba singasahlulela ngeqiniso. Kepha uNkulunkulu sihlale kwisisekelo sakho siyiqiniso. Singadayisi ivangeli ngenxa uNkulunkulu yenzuzo esemhlabeni. Sicela uNkulunkulu namandla ukuba wena usiphumelelise kuyona yonke imisebenzi yezandla zethu ngamandla akho ukuze Baba sibonge wena singeze ukuzibonga thina uNkulunkulu namandla ngegama lika Jesu Kristu manje naphakade. Amen. Amen. Amen.